Sanibonani, namhlanje ngizokhuluma ngokukhishwa kwesisu. Ngikhuluma ngaphansi oshaywa ngumkhulumeni waleli zwe sikulona eSouth Africa obizwa ngokuthi i-Choice on Termination of Pregnancy Act number 92 of 1996. Lo mthetho kahulumeni uyagunyaza wonke umuntu wesifazane ona 12 years kuyaphezulu ukuthi akhiphe isisu uma ngabe umntwana amkhulelwe engamdingi. Isizathu ngesibalekile leso ukuthi lo mntwana engimkhulula ngimdingi. Ngaleyo ndlela ungakwazi ukukhipha isisu ugunyazwa iloyo mthetho loyo. Ngifisa ukubalula ukuthi lo mthetho uyayibala izathu ezingenza ukuthi wena uhambe uyokhipha isisu. Ake sithi mhlawumbe umntwana omkhuleleyo umkhulelwe ngokudlwengulwa, vele lo mntwana uzoletha inkinga empilweni yakho, uzoba ne-trauma every time umbuka uzokhumbula ukuthi wena wadlengulwa. So leso sisu ungahamba uyosikhipha emtholampilo nasesibhedlela zikahulumeni kumahhala. Number 2, mangabe mhlawumbe umntwana omkhulelwe umithiswe isihlobo sakho noma yilunga lomndeni, lokho sibizwa ngokuthi i-incest, ungahamba futhi umntwana uyomkhipha ungamgcini ngenxa yokukhubazeka angase abe nakho ngokuba nina nihlobene ngokwegazi. Noma futhi ubone ukuthi isimo sakho somnotho asikuvumeli ukuthi njengamanje wena ungaba umama ongakwazi ukuthi ukhulise umntwana. Unelungelo based on the Choice of Termination of Pregnancy Act number 92 of 1996 ukuthi wena uhambe uyosikhipha leso sisu leso. Kodwa-ke isisu siyakhishwa from i-date okhulelwa ngayo up to 13 weeks, 12 to 13 weeks. Uyakwazi ukuthi usikhiphe, uyosikhipha kunesi noma imuphi umhlengikazi okufundele ukuthi akulekelele ekukhipheni leso sisu leso. Kodwa ukusukela ku-13 weeks kuya ku-20 weeks abesakhishwa ngunesi leso sisu leso, abesakhishwa ngomunye umsebenzi leso sisu leso, kodwa sikhishwa ngudokotela naye ngokuvumelana nomunye udokotela. Lokho kubekwe yilo mthetho engushoyo wase-South Africa. Ibona-ke sebengavumelana ngokuthi leso sisu leso uma wena uthi ingane yami sengiyithwele ina more than 13 weeks kodwa ngifisa ukuyikhipha ngezizathu ezithile, udokotela kongakulekelela ukuthi leso sisu leso siphume. Kuyenzeka-ke mhlawumbe after 20 weeks still isisu sikhishwe, kodwa-ke kusuke ngasesona mhlawumbe umbono noma isinqumo sikamama, kusuke sekuyisinqumo sikadokotela omhambayo ekliniki noma esibhedlela ukhulelwe. Kubukakale mhlawumbe kwi-ultrasound ukuthi umntwana wena omkhulelwe unokukhubazeka okukhulu okuzokwenza ukuthi noma ngathusa umtetile umntwana kodwa isikhathi angase asiphile emhlabeni ngenxa yokukhubazeka sibe sifishane, noma mhlambe abe ngumthwalo omkhulu empilweni yakho umntwana akhule nalokhu kukhubazeka azobe enakho. Then udokotela-ke angasuggesta ukuthi lo mntwana loyo akhishwe ngisho esengaphezulu kwamaviki awu-20. Kodwa wena njengomzali okhulelwe ngaleso sikhathi noma ngabe uyiminyaka emingakanani, kuphela uma una 12 years kuyaphezulu, ungaya ngokwesinqumo sakho. Awudinge imvume kumzali, awudinge imvume kubani ukuthi uhambe uyokhipha isisu. Kodwa-ke singakafiki ekhipheni kwesisu, ngicela ukudlule endabeni into ekuthiwa i-emergency pill. Abantu abaningi bayazi ngokuthi i-morning after pill. Iyasiza kakhulu uma ngabe ubungahleli ekuthenini ikuvikele ukuthi ungasibambi isisu. Okubalulekile nge-emergency pill, kufanele uyithathe wena within 24 hours. Iyasebenza but maximum yayo u-72 hours. But ukuze ibe effective enough kuwena, at least 2 hours after having unprotected sex ithathe. At least 24 hours after having unprotected sex ithathe.
kuzokulekelela ekuthenini leso sisu singahlali ungaze ufike esigabeni sokuthi wena kufanele ukuthi uyokhipha ingane. Alright. Ukukhipha kumntwana kuma backdoors kwezinye indawo uhulumeni engayigunyazile akukho emthethweni. Akekho omunye umuntu onolungelo lokufeza lenkonzo yokukhipha izisu ngaphandle kwalabantu esengibabalile, unesi nodokotela. Nakhona esikhungweni esaziwayo kwahulumeni esiregistered. Ngoba mawuzoya komunye umuntu othi ukhipha izisu njengoba hlala sibona emabhodini la sihamba khona obhalti khona safe abortions, ushalela inamba lena kuba 1 day nani painless. Lezo ikhungo enjengalezo mayingaregistiwa uhulumeni zinobungozi kuwena njengomuntu wesifazane. Ngikwethulela lo mthetho ngoba abantu abaningi mase befuna ukukhulelwa uthola ukuthi abasakwazi ukubamba umntwana, akakwazi umntwana ukuhlala esiswini akhulelwe again. Kanti uhambile nawe wayokhipha isisu kuma backdoors. Ekubeni ikhona iminyango kahulumeni nasezibhedlela zonke kahulumeni zivumelekile ukuthi zinilekelele ngalolu sizo lokukhipha isisu ngokuphephile okuyokwenza ukuthi singalimali isibeletho sakho noma usufuna uba nomunye umntwana ukwazi. Kodwa mawuzoya kwezinye indawo uzoba nenkinga, ungopha ushona. Kanti esikhungweni sikahulumeni kunesibhedlela, kunama theaters azokwazi ukuthi makwenzeka lenkonzo engiyishoyo ingafezeki ngendlela elindelekile ukwazi futhi wena mama ukusindiseka. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nilalele le video. Ngizocela nithamele futhi esinye isiqephu esilandelayo. Ngibe sengichaza futhi ngokunye okuyimpilo yomuntu wesifazane okubalekile ukuthi umuntu wesifazane akwazi. Ngicela ukugcizelela lokhu. Wonke umuntu wesifazane oneminyaka ewu-12 years kaphezulu unelungelo. Kukuyeke ukuthi inkolo yakhe, isiko lakhe liyamvumela yini. Yena ke uyathanda yini ukubambelela osikweni. Kodwa njengathi njengabasebenzi bezempilo asinalo ilungelo noma ngabe inkolo yethu ithini yokukuvimbela wena ukuthi uma unesizathu esisindayo sokukhipha lo mntwana osukumkhulelwe sikuvimbe ukuthi cha ungamkhiphi. Akukho elungelweni lethu nasemandleni ethu noma ngabe inkolo yethu ithini, ngoba lokho engikhuluma ngakho kungumyalelo kahulumeni awukhiphile ezweni lonkana. Ngikusho lokhu ngoba ngiyathanda ukuthi nikwenze lokhu uma ngabe nixakeke ngempela ukunokuthi niye kwabanye abantu okuthiwa xesha uvinika wena, fakani ngaphansi wena, phuza ini wena ukuze isisu siphume, phuza imbiza ezithile isisu siphume. Ngoba lezo zinto lezo zizokulimaza wena 1 isibindi sakho, zolimaza 2 izinso zakho, zolimaza 3 isibeletho sakho. Ungaphinde wena isibeletho sakho silunge noma uthola abanye abantwana, ngoba yonke into ewumuthi neyimbiza ihamba kule migomo nje emithathu engisho uma umuntu wesifazane. Ihamba esibelethweni, ihamba esibindini, ihamba einsweni. Lokho kuzovele ku-affect impilo yakho yonke kungasalungiseki. Kanti wena nansi iservice kahulumeni, uhulumeni ayimisile, akekho okubandlululayo ngalokho futhi akekho okuthiwe sicala ngalokho. Le nkonzo nje yenziwa 1 day, uyafika namhlanje siyayenza le nkonzo khona namhlanje futhi yaphuma ubuyele ekhaya, ubuyela umsulo. Ngiyabonga kakhulu.